Asengiyakudluka. Silwane. Hey, Silwane. gogo. Uya lapha Yazi yangidelaya manje. Phela ngihamba ngamaliti, nantu walile ne500. Hamba ngamaliti bafana bamaloli bathi bazongithatha ngaphezulu ku junction. Oh bazokuthatha abafana. Yazi lama truck kufanele ngiconnect. Ngizothatha itrack eyiwanda izophuma ngeCaroline, ifike ngishiye ku-N4. Ngithathe ngenye itrack. So isikhathi siyahamba gogo. Sizobonana. Silwane mina ngifuna ukusita wena ipassport. Gogo. Ipassport. Angiyithathe. Uyaphi nalesikhwama ngoba ngawushiya la ungabusiya. Amara gogo, umuntu uzohamba. Umuntu uzohamba ngicongibambele kaso. Umuntu uzohamba. Hayi. Bengufuna khona kuhlola lo. Nkulunkulu wami. Uye Jehova. Kulungile. Yathi asabuye la nangumzudane nangasabuye la. Hayi siyami iphunguliwe. Yewe, yesilwane.